Ngiyazi ukuthi usuqedile zonke izindlela zakho. Usuwathathile amakilasi, wazama ukuvuka ekuseni, wenza uhlu lwamagoli, wabhala phansi amaphupho akho, wathembisa ukushintsha impilo yakho ngosuku lukaNcibijane, kodwa imiphumela ayikaze ivele. Futhi mhlawumbe khona manje umile kancane uzibuza, kungani kungekho okungisebenzelayo? Kungani ngibona abanye bephumelela, bekhula, beqala amabhizinisi, behamba, befezekisa izifiso zabo, kanti mina ngibambeke ekulweni, ngiphinda izindlela ezifanayo, ngibuka izinyanga zidonsa umoya sengathi akukho okushintshayo? Iqiniso liwukuthi kunesizathu salokho, futhi akusona isimo sokuntula ukuzinikela, ubuhlakani noma ikhono. Kunesithiyo esingabonakali esibambisa izigidi zabantu endaweni efanayo bengazi nokuthi kwenzekani. Abaningi badabula impilo bengakuqondi ngempela okwenzekayo. Kodwa namuhla uzokwembulwa. Angizange ngizalwe nginelungelo. Angikhulanga namathuba amaningi. Angikaze ngibonwe njengomuntu onekhono elikhulu. Ngaphuma esikoleni ngaphambi kwesikhathi, ngingenawo ubuphansi, ngingenawo amathuba esikhathi esizayo, futhi ngingenalo neze isu. Ngasebenza imisebenzi eyayidinga kuphela umsebenzi womzimba, ukushintsha amathayi, ukupompa uphethiloli, ukufaka uwoyela ezinjini, ngenza noma yini eyayifika nje ukuze ngiphile. Isikhathi eside, ngangikholwa ukuthi indlela yami yayinqunywe kusengaphambili. Mhlawumbe nawe wake wezwa okufanayo. Lowo muzwa wokuthi umhlaba uya phambili, kanti wena ubambekile. Sengathi kukhona indlela evaliwe phakathi kwempilo oyiphilayo nempilo oyifisayo. Ngakuzwa lokho nsuku zonke. Nokho, imfihlakalo enkulu, okuncane abantu abakubonayo, ukuthi lokhu kuvuleka akutholakali ngaphandle. Akuncikile eziquni, kubudlelwane, engcebweni, kuhulumeni, noma ekwehleni komnotho. Kuhlala phakathi kwethu. Futhi lapho lokhu kuqonda kungena ngempela, lapho uqonda ukuthi impilo yakho yangaphandle imane iyisibuko salokho okwenzeka ngaphakathi, konke kuyashintsha. Abantu abaningi baphila bekholwa ukuthi umhlaba ubumba ubuntu babo. Kodwa iqiniso liwukuthi ubuntu bakho bubumba umhlaba. Uma uphila ngaphandle kokuqonda lokhu, uvuka njalo ekuseni ulindele ukuthi kukhona okushintshayo, kodwa akukho okushintshayo, ngoba akukho okushintshile ngaphakathi. Futhi yilokho kanye engifuna ukuqonde khona manje, akukho ukwehluleka okucacile, kukhona kuphela uhlelo lwengqondo. Umuntu angaba nekhono, aqonde izinto, akhuthele, kodwa ahlale emile endaweni eyodwa ngoba ejule ngaphakathi, unombono ongazi ngaye ozishoyo, angikwazi, angikufanele, akungelami, kunzima kakhulu, sekwephuze kakhulu. Kungakaki uvele nemibono efanayo. Kungakaki uzikholise ukuthi awuzalelwanga ukunqwabelanisa ingcebo, ukuthi impumelelo iyilungelo labambalwa, ukuthi impilo, ngesimo sayo, iyimpi. Ijele elikhulu kunawo wonke emhlabeni alinawo amabha, lenziwe izinkolelo. Ngakuzwa lokhu ngokwami. Ngiyakhumbula lapho, ngisemncane, ikusasa lami lalibonakala lincane kakhulu lingafakwa esikhwameni esincane. Ngangisebenza emnyangweni wezokucima umlilo, ngihola iholo elincane kakhulu, ngikhathele njalo, futhi ngingakufihli, ngangingaboni indlela yokuphuma. Kuze kube umuntu ubeka incwadi ezandleni zami. Umqulu owodwa nje. Emakhasini ambalwa nje, yenza okuthile okwakungakwenziwa yiminyaka yokuphila, yashintsha umbono wami. Ngenkathi wonke umuntu ongizungezile ephikisana ngokwenyuka kwamanani, amaholo, ezombusazwe, izikweletu, izinkinga, leyo ncwadi yayikhuluma ngendaba ehlukile, amandla okucabanga komuntu. Yathisha ukuthi akudingekile ukwamukela izimo zamanje, singakwazi ukwakha izimo esizifisayo. Lokhu kwangishaya njengombani. Ngiqala ukucabanga, kuthiwani uma umbono wami ngami ungamanga? Kuthiwani uma amandla ami emakhulu kakhulu kunalokho engicabanga? Kuthiwani uma empeleni ngingumakhi oyedwa ekwakheni umuntu engingaba nguye? Lokho kwabhebhethekisa umlilo wangaphakathi. Mhlawumbe nawe uzwa okufanayo khona manje. Futhi yilapho kwenzeka khona inguquko enkulu yokuqala. Angizange ngishintshe isimo somnotho, angizange ngishintshe iholo lami, angizange ngizuze enhlanhleni kungazelelwe. Okuguqukile kwaba ukucabanga kwami kwengqondo.
Futhi njengoba ngiguquka, imvelo yasabela. Ngashiya umsebenzi wami ngaqala inkampani encane yokuhlanza. Ibhizinisi elincane elingeke libizwe muntu ngelikhulu. Nokho, nganginengxenye ebalulekile abaningi abayintulayo, umbono omusha ngami. Ngathemba ukuthi ngingaphumelela. Futhi ngaphumelela. Ngaphansi kwezinyanga eziyishumi-nambili, ngathola imali engenayo eyedlula $100,000, ngingenawo ubuphansi, ngingenawo umlando womsebenzi, futhi ngingazi lutho ngebhizinisi. Kubonakala kungenakwenzeka, kodwa ake ngikubuze okuthile, kungakaki ezimweni zohambo lwakho ubhekane nazo wabe usuzwa ukuthi angikwazi lokhu, kanti empeleni, okwakungekho kwakungelona ikhono, kodwa kwakuyinkolelo. Uma okwamanje uzithola uzikhandla kungekho okuvelayo, mhlawumbe iqiniso kuphela yileli. Ufuna ngaphandle isixazululo sento edinga ukulungiswa ngaphakathi. Konke kuqala ngombono wakho nguwe. Uma uzibona njengomuntu onomkhawulo, impilo yakho izohlala inomkhawulo. Uma uzibona umncane, impumelelo yakho izohlala incane. Futhi uma ufisa ngempela ukuguqula indlela yakho, kubalulekile ukuqonda okuthile mhlawumbe akekho owake wakwembulela kuze kube namuhla, awulwi nomhlaba, ulwa nombono wakho nguwe owafundiswa ukuwokholwa ngobuntula bakho. Futhi manje, ngaphambi kokuba siqhubeke, ngicela wenze isenzo esilula, cabanga ngakho konke okufisayo ongakafinyeleli. Bese uzibuze, hlobo luni lobuntu lwami engizama ukulisebenzisa ukuze ngifinyelele leli goli? Ngoba uma lokho kubonakaliswa kungashintshi, akukho okuzoshintsha. Lokhu kumane kuyisiqalo. Okuzolandela kuzovula imibono eminingi kakhulu. Lapho ngiqaphela ukuthi umbono wami ngami wawubusa impilo yami, konke kwaba sobala. Ngaqaphela ukuthi abantu abaningi kakhulu bavuka nsuku zonke benomuzwa wokuphelelwa ithemba othulile, hayi ngoba bengenamathuba, kodwa ngoba banendlela yokucabanga ehlala ibabuyisela ezimweni ezifanayo. Kungakaki uthatha isinqumo sokuthi uzoshintsha, uqale phansi, ukuthi kulokhu kuzohluka, futhi ngemva kwezinsuku ezimbalwa, konke kubuyele esimweni esivamile. Akukona ukuntula ukushukumisa, ingqondo yakho engaphansi kwengqondo ekubuyisela kulokho ekubona njengokuvamile. Futhi uma iphethini yakho ingukuphila ngaphandle kwezinsiza zemali, ngokwesaba kanye nemikhawulo, khona-ke, ngisho noma uzama ukuqhubekela phambili, okuthile okujulile ngaphakathi kukudonsela emuva esimweni sakho sangaphambili. Kufana nokuzama ukushayela imoto kubambekile ibhuleki lesandla. Abantu abaningi bacabanga ukuthi ushintsho luvela olwazini olusha, ekufundeni, ekuzilolongeni, nokho, uguquko lwangempela lwenzeka lapho ushintsha umbono wakho wokuthi ngubani ocabanga ukuthi unguye. Ucwaningo lwesayensi luye lwakhombisa lokhu kaningi. Lapho umuntu ephinda ekhuluma ngezinkinga zemali ezingezinhle, ingqondo yakhe yakha izibopho zemizwa ezigxile kakhulu ezenza ukwesaba, ukudumala, nokuntula ikhono kube kukhulu. Futhi lapho lezi zibopho ziqina, ubuchopho benza umsebenzi wabo oyinhloko, ukuvikela wena, ngisho noma lokho kusho ukuvimba intuthuko yakho. Yingakho abaningi bebonisa ukwesaba ukufuna okwengeziwe ngemisebenzi yabo, ukucela ukunyuswa kweholo, ukuqala ibhizinisi, ukuthatha ubungozi. Abesabi imiphumela yangaphandle, besaba ukubhekana nezinkolelo zabo zangaphakathi. Ngiyakhumbula kahle lapho ngithatha isinqumo sokuqala ibhizinisi lami lokuqala. Ngangingenawo amava, ngingafundile, ngingenabo ubuqiniso. Ngangiphethe umbuzo owodwa kuphela ovuthayo ngaphakathi kwami, kuthiwani uma inkinga yayingakaze ibe ngaphandle? Kuthiwani uma isithiyo sasiyindlela engangizibona ngayo ngaso sonke isikhathi? Abantu abaningi bangibuka ngokungathembi. Abanye bahleka. Abanye bathi ngangingumuntu oyisiwula ukushiya umsebenzi oqinisekile ukuze ngihlanze omatha. Kodwa wake waqaphela ukuthi abantu abaningi abanikeza izeluleko ngohambo lwakho abakafinyeleli empumelelweni oyifisayo. Umhlaba ugcwele ochwepheshe besikhala abangakaze bafinyelele empumelelweni enkulu. Futhi uma ulalela izeluleko zabantu abanjalo, ugcina uphila izimpilo zabo, hayi ezakho. Futhi ake ngikubuze okuthile khona manje, kungakaki uhlehle ekuthatheni ubungozi ngoba umuntu ekuqinisekisile ukuthi ngeke uphumelele?
Mangaki amathuba osuwalahlekele ngenxa yokwesaba ukwahlulela kwabanye? Kungakaki ucabanga okukhulu, okuthile okwakukushukumisa ngempela ngaphakathi, kuphele sekuzwakala leyo zwi langaphakathi elimemezayo, lokho akungelami. Uma ucabanga okuncane, impilo yakho iba ncane. Uma ucabanga okukhulu, umhlaba wakho uyanda. Kwabaningi, lokhu kushintsha kwengqondo nje bekunganele ukukhulisa iholo labo ngokuphindwe kabili, kuvule amathuba angalindelekile nokwakha impilo eyayibonakala ingenakwenzeka ngaphambili. Nokho, manje ngicela wenze isenzo esibalulekile. Uma lamazwi ekuthinta, uma uzwa ukuthi ahambisana nempilo yakho, uma uthokozela lokhu okuqukethwe, sicela ucindezele inkinobho yokuthanda bese ubhalisela lesi siteshi. Lokhu kungase kube isithonjana nje ku-interface, kodwa kulesi sikhulumi, kuyisimo esenza umehluko phakathi kwaloku okuqukethwe okufinyelela izethameli eziningi noma okulahleka phakathi kwezigidi zezinto ezibukwayo nezizwakalayo. Ngokucindezela ukuthanda nokubhalisela, ukhombisa isikhulumi ukuthi le ndaba ibalulekile, ukuthi abantu badinga ukuyizwa, ukuthi lokhu kuxhumana kuguqula izimpilo. Ngakho, uma lokhu kukuhlinzeka ngeqhotho langempela, buyisa ngenzwa elula. Lokhu kusivumela ukuthi siqhubeke nokwethula okuqukethwe okuguqula ngempela indlela obona ngayo umhlaba. Ukubuya, inguquko ebalulekile empilweni yami yenzeka lapho ngiqaphela ukuthi kwakunganele nje ukufisa impumelelo, ngangidinga ukuba umuntu okwazi ukuyiphatha. Futhi lesi singesinye sezizathu eziyinhloko zokuthi kungani abantu abaningi bekhubeka lapho sebefinyelele lokho ababekufisa njalo. Wake waqaphela ukuthi osaziwayo abaningi babuthana kanjani izinhlanhla kodwa bagcine belahlekelwa yikho konke, bachitha izimpilo zabo, bagibela ezikweni lokuluthwa izidakamizwa, ukudabuka, nokungazinzi. Ngokuvamile, bafinyelela impumelelo yangaphandle kodwa abakakhi uhlelo lwangaphakathi olungayiphatha ngempela. uMike Tyson, isibonelo, waba ingcwethi eqoqa ingcebo abantu abaningi abasoze bayiphupha, kodwa wagcina eyichithe cishe yonke ngoba indlela yakhe yokucabanga ayizange iqine ngokulingana nomsebenzi wakhe. Imali imane ikhulekise ukuthi ungubani ngempela. Uma ungazi ngempela wena, ingase ibe yisona sizathu sokuwa kwakho. Ngokuphambene, kukhona labo abaguqule ngokuphelele izimpilo zabo ngokushintsha uhlelo lwabo lwengqondo ngaphambi kokuba impumelelo ivele. U-Oprah Winfrey uyisibonelo esinamandla. Waphuma ezinsizini ezinkulu, ebhekana nezimo ezingase ziphihlize iningi labantu ngokomzwelo, kodwa wakha umbono onamandla kakhulu wokuthi wayengaba ngubani kangangokuthi indlela yakhe kwakungelula ukuba ingathuthuki ngendlela eyathuthuka ngayo. Waqonda ukuthi iqiniso langaphandle ligoba engqondweni ezimisele. Futhi leli qiniso lahlala liqinile, noma kungekho muntu omunye owayekholwa kuye. Manje, ngikumema ukuba ucabange ngombuzo olula, hlobo luni lokucabanga olulolonga manje? Ingabe ingqondo emane iphinde izindlela zakudala, noma ingqondo ekhetha ukubona impilo entsha? Ngoba ukungathathi hlangothi akukho. Umane uphinda okwedlule noma wakha ikusasa lakho ngenkuthalo. Futhi uma ngempela ulangazelela ukuzwa imiphumela yangempela yalolu shintsho, nansi inselele yakho, ezinsukwini eziyisikhombisa ezizayo, lapho uvuka nje, nangaphambi kokuthinta umakhalekhukhwini wakho, khuluma ngokuzwakalayo umusho obonisa wena omusha. Okuthile okufana nokuthi, nginamandla okwakha impilo engiyifunayo, noma ngifanele ukuthuthuka, ukuchuma, nokuzwa okungcono kakhulu okunganikezwa umhlaba. Khuluma leli qiniso ngaphambi kokuba umhlaba wangaphandle uzame ukuliphikisa. Izinsuku eziyisikhombisa. Yisikhathi esifushane, kodwa uzomangala umthelela omkhulu ongafakwa yiyo esimeni sakho sengqondo nendlela obona ngayo amathuba akho. Ngoba lapho ukucabanga kwakho kushintsha, konke kuyashintsha. Futhi kusukela manje kuqhubeke sizocwila kakhulu. Njengoba ngiqala ukuqonda ngokujulile ukuthi ingqondo ilawula kanjani impilo yethu, ngabona okuthile okuguqula ngokuphelele ukusebenza. Akekho ohlulekayo ngenxa yokuswela amathuba, akekho obambezeleka ngenxa yokushoda kwamakhono. Akekho ohlala engenzi lutho ngenxa nje yokuthi impilo ivale iminyango. Isizathu sangempela sokuthi iningi labantu lingathuthuki ukuthi, ekujuleni, abakholwa ukuthi bafanele ileveli elilandelayo. Kuzwakala kulula, kodwa kubhubhisa kakhulu.
Ungase ube nezifiso ezinhle ezibhalwe phansi ephepheni, ungase ubuke amavidiyo akhuthazayo, ungase uzitshele njalo ukuthi ufuna ukuhola imali eningi, ujabulele ukuthula okukhulu, noma wakhe ibhizinisi lakho kodwa uma ekujuleni kwenhliziyo yakho, ekujuleni kokungazi kwakho, usazibona umncane, ungaqiniseki, uvinjelwe, ungafanele, noma ungenakho ukusebenza kahle ingqondo yakho izobhidliza noma yimuphi umzamo owenzayo ngaphandle. Izikhungo zemfundo ephakeme zikuqinisekisile lokhu izikhathi ezingenakubalwa. Ubuchopho bomuntu busebenza ukukugcina endaweni ojwayele noma ngabe leyo ndawo ayikunethezeki. Bubhema ukuphinda impilo ebuhlungu kodwa eyaziwayo kunokuba buyongena entsha bungakayiqondi. Kungakho ingxenye enkulu yabantu ichitha amashumi eminyaka iphinda amaphutha afanayo kwezezimali, ikhetha izindlela ezifanayo ebuhlotsheni, izizibhidliza ezikhathini ezibalulekile, futhi ibambezela izinhlelo ezingaguqula izindlela zabo zonke. Ingqondo yakha i-thermostat yangaphakathi ikuvimbela ukuba weqe imingcele yesithombe sakho oyihumushile kakade njengeyiqiniso. Uma umuntu ekholwa ukuthi angahola kuphela inani elithile nyanga zonke, angase ashintshe imisebenzi, aqale amabhizinisi amasha, azame izinto ezahlukene kodwa ekugcineni uzohlala ebuyela kulelo zinga elifanayo. Impilo yakho ihlala ihambisana nomgogodla wakho. Ngakuzwa lokhu ngokwami. Umzuzu engiqala ukuqoqa imali eningi, kwenzeka into ethakazelisa kakhulu. Umhlaba wami wangaphandle wathuthuka. Ngangikhula, ngihola kakhulu, ngikhulisa imisebenzi yami kodwa ngaphakathi indlela engizibona ngayo yahlala iyeyomuntu osemncane, ongafundile, ongasifanele isithunzi, ongasenqabanga. Futhi lapho lo mehluko uvela, ukungazi kuqala ukuhlela izindlela zokubuyisela ekuqaleni. Ngokungazelelwe, kuqala ukwenzeka ukwehluleka okungaqondakali, kuvela izinqumo ezingalungile, kuvela izindlela eziyisihlahla ngaphandle kwendawo, kuvela izindleko ezingadingekile, izimpumelelo ziyancipha hayi ngoba ungahlelekile, kodwa ngoba ingqondo yakho izimisele ukubuyisela izinga langaphambilini. Ngakuzwa lokhu kulwa ngokwami. Isikhathi esithile, ngangihola kahle kodwa ngisebenzisa kabi. Imali yayingena kodwa yayivele inyamalale. Futhi lesi sifundo sidalule elinye lamaqiniso ajulile engake ngiwathola. Uma ungaguquki ngaphakathi, lokho okuthola ngaphandle kuyoze kuphume ezandleni zakho. Wake wacabanga ukuthi lesi simo senzeke yini empilweni yakho? Mhlawumbe uthole ukwenyuka kweholo, kodwa kwase kuvela izindleko ezingalindelekile ngokushesha, ziqedela yonke imali. Mhlawumbe wakwazi ukonga imali izinyanga ezimbalwa kuphela ukuze kube khona okukufaka isibopho sokuchitha leyo akhawunti futhi. Noma mhlawumbe waqala ibhizinisi elisha futhi ngokuyisimangaliso walahlekelwa amandla akho, ukugxila noma intshisekelo. Abaningi bakubheka lokhu njengenhlanhla embi. Kodwa-ke inhlanhla embi ayiziphindi ngendlela enembile kangaka. Lokhu kuyisimo somqondo. Abantu abangazizwa befanele ukuqhubeka babhidliza ubuningi babo. Labo abesaba ukwamukela uthando babeka engcupheni ubuhlobo babo. Abantu abakholelwa ukuthi impumelelo idinga ukuhlupheka bazakhela izimpilo ezinzima. Umhlaba wakho wangaphandle umane uyisibuko sendaba ozitshela yona nsuku zonke. Futhi ungacabangi ukuthi lokhu kwenzeka kuphela kubantu abajwayelekile. Osaziwayo abavelele, osomabhizinisi, nezibalo zomphakathi nabo baye baba yizisulu zalokhu kulwa kwangaphakathi. Cabanga ngohambo luka-Amy Winehouse. Izwi elihle kakhulu, ithalente elingenakuqhathaniswa, ukukhuphuka okusheshayo kodwa, ekujuleni, wayephethe amanxeba engqondo nobuntu obungakwazanga ukubhekana neqiniso elilethwe yisipho sakhe. Umphumela, ukuzibhubhisa. Hayi ngenxa yokuswela amathuba, kodwa ngoba uhlaka lwakhe lwengqondo, lwangaphakathi alukwazanga ukufanela imvelo yakhe yangaphandle. Ukunqoba ngaphandle kwesisekelo esingokomzwelo kuvame ukuguquka kube yinhlekelele. Futhi lokhu kuyiqiniso kuwo wonke umuntu odumile noma ongaziwa. Ngokuphambene, kunezindaba ezifanayo ezikhuthazayo zokuguqulwa lapho isimo sengqondo siguquka kuqala. UJim Carrey, isibonelo, ngaphambi kokukhuphuka abe ngomunye wezibalo ezivelele kakhulu eHollywood, wayebhala nsuku zonke uhlaka lwengqondo lomuntu ayefisa ukuba yikho.
Ngaphambi kokuba athole udumo, ngaphambi kokuba abe nengcebo, ngaphambi kokuba athole ukuqashelwa, wayeseyibona kakade eyomuntu onesithunzi esikhulu. Wayephethe isheke eliyizigidi eziyishumi $10 ephaketheni lakhe, inani libhalwe ngokugcwele, lihloselwe ikusasa, njengokungathi seliyiqiniso elibambekayo. Wayelungisa indlela azibona ngayo ukuze amukele ubukhulu bempilo ezolandela. Futhi indalo yaphendula. Nokho, ake sixoxe ngezimo ezijwayelekile, ezisebenzisekayo, ngoba mhlawumbe awusona isihlabani sezobuciko noma umgijimi odumile, mhlawumbe ungumuntu ojwayelekile, ofuna ukwenza intuthuko ebonakala incane, kodwa enikeza amandla okuguqula ngokuphelele impilo yakho. Abantu abaningi balangazelela ukuqala ibhizinisi kodwa bayagxila ngenxa yokwesaba ukugxekwa umndeni. Bafisa ukuthola ulwazi olusha, kodwa izwi labo langaphakathi limemeza, usuvele umdala kakhulu kulokho. Bafisa iholo eliphezulu, kodwa bazitshela, akukho muntu ozongikhokhela lokho. Abakuhlulekayo ukukuqonda ukuthi bavikela imingcele yabo kunokuba balondoloze amakhono abo. Kufana nomuntu ochitha impilo yakhe yonke eqashula amaphiko akhe bese ekhononda ukuthi akakwazi ukundiza. Manje, ngifuna ukukunikeza umbuzo olula, kodwa ojulile, hlobo luni lwendaba olulwakha ngobunikazi bakho. Uma uzichaza engqondweni yakho, ngubani ngempela ozikolwa ukuthi unguye? Ngoba yile ndlela ozibona ngayo elolonga ulwazi lwakho lwamanje. Uma ufisa impilo evuselelwe udinga ukuqala ukudalula indaba entsha ngawe. Izimo zakho zamanje azibalulekile. Okubaluleke ngempela yindawo ozigqoka yona. Indawo okuyo ingase ikucindezele kodwa uhlala unelungelo lokuzichaza ngokwakho. Manje singena esigabeni sokusebenzisa lokhu. Kuleli sonto elizayo, qaphela ngokuqapha konke ukukholwa okungafanele okuvelayo mayelana nezezimali zakho, amakhono akho, noma ikusasa lakho. Ungabhekana nakho ngqo. Vele ukuhlonze bese ubuza, ingabe lokhu kuhambisana ngempela neqiniso noma kumane kuyumqondo engiwuphinda-phinde izikhathi eziningi kangangokuthi sewubonakala njengoweqiniso. Uma uqala ukubuza izinkolelo zakho eziqinile, kwenzeka into enamandla, ziqala ukulahlekelwa amandla azo. Futhi njengoba zilahlekelwa amandla azo uqala ngempela ukukhula. Futhi lokhu kumane kuyisiqalo. Ezingxoxweni zethu ezizayo, sizocwila ngokujulile ekucabangeni okuguqula ngempela izimpilo. Umzuzu engagcina ngokuqonda ukuthi ingqondo yami yayiwumthombo wangempela wezimpumelelo zami, ngazinikela ekufundeni indlela abantu abaziphatha ngayo ngomdlandla osondele ekubeni indabamlonyeni. Inhloso yami kwakuwukuhlukanisa ukuthi kungani abanye abantu bechuma kanti abanye bachitha impilo yabo yonke belangazelela ushintsho olungaze lube khona. Futhi okunye kokubukwa okumangazayo engikutholile ukuthi iningi elikhulu labantu alikaze likwazi ngempela ukucabanga ngokugcwele. Bafundiswa ukuphinda idatha, ukubamba ngekhanda amaqiniso, nokulalela imiyalo kodwa abakhombiswa ukuthi bangakha kanjani isithombe sengqondo sempilo abayifunayo futhi bayigcine inamandla anele kuze kube yilapho umhlaba wangaphandle uphoqeleka ukuba uhambisane nalowo mbono. Lokhu kuchaza ukuthi kungani abaningi bezinikela ngokungakhathali ezifundweni zabo, futhi besabhekana nokwesaba, ukungaqiniseki, ukungabaza, nokuntuleka kwemiphumela ebonakalayo. Ulwazi lodwa aluyiguquli impilo. Okuyishintshayo isithombe ozinayo ngawe kuhlanganiswe nokuzilolonga okuqhubekayo nokungantengi. Futhi lokhu kusekelwe ngokwesayensi. Izifundo zikhombisa ukuthi cishe amaphesenti angama-95 ezinqumo zethu zenziwa ingqondo engaphansi kolwazi ngisho nangaphambi kokuba sizazi. Lokhu kusho ukuthi impilo yakho ayiqondiswa yilokho ozikholelwa ukuthi uyikho, kodwa kunalokho yilokho ozihlanganise nakho ngokuzijwayeza. Ngenxa yalesi sizathu, kungenzeka ube nezinhloso ezinkulu ezibhalwe encwadini kodwa usaphila impilo ejwayelekile. Inhloso ihlala engqondweni enolwazi, kodwa impilo yansuku zonke ilawulwa yizenzo ezenzekela ngokwazo. Cabanga ngomuntu onquma ukuthuthukisa impilo yakhe yomzimba. Lo muntu ubhalisa ngenjabulo ejimini, athenge izingubo ezintsha zokuzivocavoca, ahlele ukuzivocavoca kwakhe. Kodwa-ke, ngemuva kwesonto elilodwa, amasonto amabili,
amasonto amathathu, ubuyela emikhubeni yakhe yakudala. Akusho ukuthi akufuneki ukushintsha, kungoba ingqondo yakhe ayikamuboni njengomuntu onamandla, ohlelekile noma oqinile. Umkhuba ulandela ubuntu. Okuhlangenwe nakho kukhombisa indlela ozibona ngayo. Futhi ngezinsiza zezimali, isimo siyafana. Bangaki abantu obaziyo abakhononda ngokuntuleka kwemali, kodwa baqhubeka nokuchitha okungafanele, ukuthenga ngenhloso esheshayo, ukuphatha okungafanele, nokuhlehlisa izinqumo ezibalulekile. Lokhu akusona isizathu sokuntuleka kokucabanga kahle, ukuntuleka kokuqonda. Ingqondo yomuntu ozibona emncane yenza izinqumo eziqhubekisela phambili isimo esinjalo. Ngokuphambene, umuntu ozibona ecebile uthatha izinyathelo ezihluke ngokuphelele, ngisho nangezinsiza ezimbalwa. Ubuntu buza kuqala. Umphumela ulandela. Uma kungekho ushintsho lwangaphakathi, umuntu angaqongelela ingcebo eyengeziwe kodwa asaphila ngokwesaba, ukuzisola, noma umuzwa oqhubekayo wokuthi okuthile kungase kwehluleke nganoma yisiphi isikhathi. Kulesi sigaba, ngifisa ukuxoxa ngesikhumbuzo esashiya uphawu olungacimeki ohambweni lwami. Ekuqaleni komsebenzi wami, lapho ibhizinisi lami liqala ukuchuma, ngahamba ngaya ezindaweni eziningi, nginikeza izinkulumo, ngixoxa nabantu, futhi ngabelana ngalokho engangikufunda. Futhi into yangibamba kakhulu, ngahlangana nabantu abavelele, abanekhono, abaqondile, ababebhekene nokuhlupheka. Abantu abanezisekelo zomndeni eziqinile, ukuhlakanipha, namakhono, kodwa bephila ngokwesaba ikusasa, bebambeke ngenxa yezihlava zesikhathi esedlule, bebhekana nesikhathi samanje esihlezi sibenza bazizwe bengaphansi kwamakhono abo. Phakathi kwalokhu kuxhumana, ngikhumbula ngikhuluma nomnumzane owayezinikele iminyaka eminingi yesikhathi sakhe enkampanini ethile, ehola imali encane kakhulu, edumele ngempilo, kodwa enekhono elikhethekile lokudweba. Wangikhombisa iportfolio lemifanekiso emihle kangangokuthi ingase ivele kalula emaphephandabeni, komagazini, noma eminyangweni yezokukhangisa. Lapho ngimubusa ukuthi kungani engakulandeli lokho ngokomsebenzi, wabheka phansi wathi, iqiniso ukuthi angizizwa nginekhanda elanele. Kodwa wayenalo. Nokho ingqondo yakhe yamvimba ukuba amukele lelo qiniso. Ngalowo mzuzu, ngagwazwa ubuhlungu obukhulu lapho ngibona, umhlaba awugcwele abantu abangenakho ikhono. Ugcwele abantu abazibaza. Mangaki amathalente abengcwatsheke ngoba umuntu wezwa, ngeke uphumelele esemncane. Mangaki amathalente omsebenzi ahlakaniphile angazange afezeke ngoba umuntu wazifanisa nabanye futhi waphetha ngokuthi akwanele. Mangaki amabhizinisi angazange asungulwe ngoba usomabhizinisi wabeka ithemba elikhulu ekwesabeni kunekusasa lakhe. Kungenzeka lokhu kwenzekile nakuwe. Mhlawumbe ube nesifiso osichithile. Mhlawumbe wavumela umbono ukuba ufele phansi ngaphambi kokuzama. Mhlawumbe ulahlekelwe yithemba kuwe ngokugxila kakhulu kokungaphandle hayi okungaphakathi. Ingqondo inamandla okwakha imibuso, kodwa futhi nokubhidliza ikusasa. Futhi uma uhlolisisa imilando yabantu abavelele emlandweni wesintu, uzobona isici esicacile. UThomas Edison wabhekana nokwehluleka okungenakubalwa ngezikhathi eziyizinkulungwane, ngaphambi kokucabanga ngefilamenti elikhanyayo. Ucabanga ukuthi umuntu uqhubeka izikhathi eziningi kangaka bese eqhubeka nemizamo yakhe uma engenakuqonda kwangaphakathi okungantengi ngokuphelele. UHenry Ford wajivazwa lapho ememezela ukuthi uzokwakha injini enamaselinda ayisishiyagalombili ebhulokini elilodwa, ochwepheshe bezobunjiniyela bathi akunakwenzeka, kodwa waqhubeka waze kwenzeka lokho okwakubonakala kungenakwenzeka. Akuzona izimo ezibumba uhambo lwakho, kodwa kunalokho ubukhulu bendlela obuka ngayo izinto ngaphakathi. Labo abanombono ocacile bayaphumelela ngisho nasezikhathini zokuhlupheka. Labo abangenamibono ecacile bayawa ngisho naphakathi kokunethezeka. Manje ake siyilethe lembono empilweni yansuku zonke. Cabanga ngomuntu ophuma ekhaya nsuku zonke eyosebenza, esebenzisa ezokuthutha zomphakathi ezigcwele, ebhekene nama-traffic jam, ezinikela ngokugcwele. Kodwa ke, ingqondo yalo muntu ihlezi ificwa imilayezo emibi. Izindaba ezibikabika izinhlekelele, abathandekayo beqinisa ubunzima, abangane bememezela ukungashintshi,
osebenza nabo bekhononda ngemiholo yabo. Ucabanga ukuthi umuntu onjalo angakha kanjani ingqondo enenhlanhla uma imvelo yakhe yonke iqinisekisa ukuntuleka? Akunakwenzeka. Ingqondo idinga ukulinywa njengengadi. Uma ungakhethi ukuthi uzohlwanyela ini, ukhula luyanda. Uma ungakhethi ukuthi uzolalela ini, ukwesaba kuyasabalala. Uma unganqumi ukuthi yimaphi amathonya azongena engqondweni yakho, indalo izokwenzela leyo nqumo, futhi indalo ayivamile ukukhetha ubukhazikhazi. Futhi manje kuvela iphuzu elibaluleke kakhulu. Uma ufisa ukuguqula impilo yakho, kubalulekile ukuthi uzivikele ngokwengqondo kukho konke okuqinisa isimo ofisa ukusishiya. Lokhu kusho ukunciphisa ukuzwa izindaba ezimbi, ukuqhelelana nezingxoxo ezikudumazayo, nokuqinisa nsuku zonke lokho ofisa ukukwakha. Akunakwenzeka ukuzinikela usuku lwakho lonke ekudleni ukwesaba bese ulindela ukwakha isibindi. Akunakwenzeka ukuchitha usuku lonke uzwa ukuthi isimo somhlaba siyakhinyabeza bese uhlose ukuzikholisa ukuthi impilo yakho ingathuthuka. Ingqondo engaphansi kolwazi imunca yonke imizwa bese iyiguqula ibe yizinto eziphathekayo. Ngakho-ke, ngikunikeza umkhuba olula nosebenzayo. Ezinsukwini ezintathu ezizayo, khetha into eyodwa kuphela, into eyodwa oyibona njengesici sokudumaza kwengqondo, bese uyisusa okwesikhashana. Kungaba umuntu, umkhuba, umthombo wolwazi, okokusebenza okukwenza uzizwe unganele, khetha into eyodwa bese uyilahla. Ngasikhathi sinye, faka umkhuba olusizayo olula njengokulalela imizuzu eyishumi nsuku zonke yokuqukethwe okukhuthazayo. Lokhu kuphela. Isikhathi sezinsuku ezintathu. Uzomangala ngemiphumela. Ngoba izinguquko ezincane zangaphakathi zakha izinguquko ezinkulu zangaphandle. Futhi manje incazelo yethu ayikapheli. Esigabeni esilandelayo, sizogxila esikhathini lapho abantu beqala khona ngempela ushintsho oluyisisekelo. Kulesi sigaba lapho zonke izici ziqala ukuhambisana. Ngesikhathi lapho umuntu eqala ukuqonda ukuthi konke endalweni kusabela ekudlidlizeni okhetha ukukuveza, umphumela onamandla uyenzeka ngaphakathi kuwe. Uyeka ukuzizwa uyisisulu sezimo bese uqala ukuzibona njengomakhi onolwazi wokuhlangenwe nakho kwakho. Futhi kulesi sikhathi lapho abantu abaningi kakhulu bemangala ukubona ukuthi empeleni babengahluleki, kodwa bemane bedala ngokungenanjongo, bengenasiqondiso esiqinile, besabela endaweni ebazungezile esikhundleni sokulawula imvamisa yabo yamandla. Qaphela ukuthi ukudlidlizela kuza ngaphambi kwesenzo. Uma wenza izinto uqhutshekelwa ukwesaba, ukukhathazeka, ukuphuthuma, noma inkanuko yokukhathazeka, ukuqaliswa kungase kube kukhulu, kodwa umphumela uzoba omncane. Nokho, uma ukudlidlizela kuvela ekuqinisekeni, ekukholweni, ekuchithimeni, ekuqineni, nasekupheleleni, ngisho nezenzo ezincane zidala imiphumela ebaluleke kakhulu kunalokho ongakucabanga. Ngoba indalo ayisabeli kulokho okwenzayo, indalo isabela kulokho okungukuba kwakho lapho ukwenza. Futhi ngokulwamukela ngempela lo mqondo, uyaqonda ukuthi ukuphela komsebenzi wakho wansuku zonke yilokhu, ukuvumelanisa imvamisa yakho ngaphambi kwanoma yisiphi isenzo. Kungenxa yalesi sizathu ukuthi ngihlale ngiqinisekisa ukuthi labo abenza izinto ngokuzenzakalelayo bachitha ithuba eliyigugu kakhulu empilweni, lokho okukhethwayo ngendlela abafisa ukuzizwa, ukucabanga, nokudlidlizela ngayo. Akukhona ukuziba izithiyo, kodwa kunalokho ukubhekana nazo ngokuqonda okukhulu, ngumbono osuhlanganisa isixazululo ngisho nangaphambi kokuba inkinga ivele ngokugcwele. Abantu abaningi bafuna ukulungisa impilo ngendlela ephuma ngaphandle iye ngaphakathi. Bafisa ukubona ushintsho, bese kuphela behlangabezana nokuthuthuka esimweni sabo. Nokho, umthetho awukaze usebenze ngalendlela. Inqubo efanele ihlala njalo, zizwe kuqala, bese uthola. Dlidlizela kuqala, bese wenza kube ngokoqobo. Ukuguquka kungaphakathi ngaphambi kokuba kube ngaphandle. Uma ubheka lokhu, izithelo ozivuna manje ziyibufakazi obungenakuphikwa bempempe owayigcina ngosuku olwedlule, isonto eledlule, inyanga edlule. Akukho okusebenza okuphikisana nawe. Konke kusabela kuwe. Inzuzo enkulu ilele kulokhu, ngaleso sikhathi lapho ushintsha khona ukudlidlizela kwakho,
iqiniso liqala ngokushesha inqubo yokuzilungisa kabusha. Imicabango yakho iyashintsha, uthola amathuba ahlukene, uheha abantu abasha, futhi ubona izindlela ezazingenakubonakala ngaphambili. Kufana nokuvulela isiteshi somsakazo esihlukile, iculo eliqala ukudlala lihlala lihambisana negagasi lomsindo olikhethile. Manje, imfihlo yokuguqula lokhu kuqonda kube yiqiniso elihlala njalo nelingenakunyakaziswa ukuzijwayeza okuqhubekayo. Ukuzizwa kahle kanye, ukubona ngeso lengqondo kanye, noma ukukholwa kanye akwanele. I-cosmos iphendula kulokho okuphindaphindwayo, kulokho okuqina ngaphakathi kuwe. Kungakho abaningi benza iziqinisekiso izinsuku ezimbili noma ezintathu bese bephela amandla, becabanga ukuthi akusebenzanga. Iphutha lalingekho kwinqubo kodwa ekungabikhoni kokungaguquki kokudlidliza. Kufana nokutshala imbewu bese uyimba nsuku zonke ukuze ubone ukuthi isihlume yini. Uma ufisa imiphumela emangalisayo, kufanele uhlakulele ingqondo elawulayo. Hayi engalawuleki kodwa elawula yona uqobo. Lena ekwazi ukukhetha imicabango yayo kunokuba ibanjwe yiyo. Lena egcina ukuhambisana kwayo kokudlidliza noma ngabe isimo sangaphandle asikashintshi. Ngoba umhlaba ushintsha ngemva kokuba wena ushintshile akukaze kwenzeke ngaphambi kwalokho. Njengoba manje usukwazile ukuqonda ukuthi indawo yonke iphendula kumaza akho, kubalulekile ukudlulela kwesinye isici esihlukanisa labo abakha njalo kulabo abahlala bebona imiphumela engahlelekile. Ikhono lokuvikela ukudlidliza kwakho kumathonya emvelo. Ngempela, uma ungakayilawuli ingqondo yakho, umhlaba uzoyilawula wena. Nsuku zonke ubhekana nolwazi olungafanele, izingxoxo ezivimbelayo, izindawo ezingaluleki ukukhula kwakho, abantu abanombono ongaphelele, futhi uma ungaqapheli, uzogcina udonsa amandla angahambisani nento oyifisayo ukuyakha. Ngenxa yalokho, ngokungazi, uzoqala ukudlidliza nokungaqiniseki, ukwesaba, ukungabaza, ukuqhathanisa, nokuntuleka, hayi ngokukhetha kwakho, kodwa ngokuvumela okukuzungezile ukuba kunqumbe. Ukhiye awukona ukuzihlukanisa nomhlaba, kodwa ukwakha ingqikithi yangaphakathi enamandla kangangokuthi izici zangaphandle azisasithinti isimo sakho somzwelo. Kungakulokhu lapho sikhuluma khona ngesisekelo esisodwa esinamandla kakhulu, awudonsi lokho okufisayo kodwa kunalokho okwazi ukukubamba kumaza akho okudlidliza naphezu kobunzima. Lokhu kumelela ukuhlakanipha okungokomoya okusetshenziswe ohambweni lwakho lokuzithuthukisa. Futhi kufinyelelwa kanjani isenzo esinjalo? Kuqala ngokuqapha kwengqondo yakho. Abantu abaningi abakaze bafundiswe ukuqapha imicabango yabo. Bacabanga ukuthi yonke into ekhiqizwa ingqondo iyiqiniso. Nokho, kubalulekile ukuqonda, ingqondo iyithuluzi, akuyona inkosi. Ibonisa izinto ozithandayo, okuhlangenwe nakho kwakho kwesikhathi esidlule, ukwesaba kwakho okujulile. Uma wehluleka ukuqeqesha ingqondo yakho, izoqhubeka iphindaphinda izindlela zokuziphatha ongazikhethanga ngisho nangamabomu. Ngakho-ke, lapho kuvela umqondo ongafanele, gwema ukuwubhekana nawo, ukuwuchitha, ukuwucindezela, noma ukuwushaya indiva. Vele uwuhlonze njengomsebenzi wengqondo bese ulungisa amandla akho okudlidliza, njengomshayeli ophinde alawule isiteringi bese eqondisa imoto endleleni efanele. Imicabango ayikubusi nguwe onqumayo ukuthi iyiphi eqhubekayo. Ukungaguquki kokudlidliza kuqala kanjena, uyakwazi ukubona imizwa yakho, uqonde imvelaphi yayo, bese ukhetha ngamabomu iphethini entsha oyifisayo ukuyenza ivele. Njengoba isikhathi siqhubeka, lo mkhuba uzenzakalela. Uyokwazi ukugcina ukuhambisana ngisho nasezimweni ezinzima. Futhi kulesi sigaba, ukuguqulwa kwangaphandle kuqala ukuvela ngokushesha okukhulu, uma kuqhathaniswa nokuthi ukudlidliza kwakho, ekugcineni, kuyazinzisa. Abantu abaningi bayabuza, kungani ngizwa ukuthi akukho okushintshayo empilweni yami? Incazelo, ngokuvamile, ilula, ngoba amandla abo okudlidliza ayashintshashintsha izikhathi eziyishumi, ezingama-20, ezingama-30 usuku lonke. Bafuna inala ekuseni, kodwa bakhiphe ukwesaba ngesikhathi sasemini. Bafisa ukuxhumana okusha ngokomzwelo, kodwa babonise ukudumala lapho bekhumbula okwedlule.
bafisa amathuba, kodwa basakaze ukuntuleka noma nini lapho behlola ibhange labo. I-cosmos ayisabeli kulokho okufisayo, isabela kulokho okugcinayo. Futhi uma wamukela futhi ugcina isimo somzwelo esibonisa umphumela owufisayo, ngisho nangaphambi kokuba ubonakale, kulapho kanye kuvela khona ukubonakaliswa okumangalisayo. Amathuba ayavela. Izindlela ziyavuleka. Abantu abafanele bayavela. Imibono emisha iyavela. Izenzakalo ezingaqondile ziyayeka ukuba ukudala nje. Uqala ukuhlala ngendlela efana ncamashi nalokho okufisayo. Futhi khumbula, akukho shintsho lwangempela olwenzeka ngenxa nje yalokho okuzwayo, lubonakala lapho ukhetha ukukwenza kube ngokoqobo, ukukuzwa, futhi uhambisane nalokho kuhlakanipha nsuku zonke. Usuvele unakho, ngokujulile ngaphakathi kuwe, konke okubalulekile ukwakha iqiniso elikhulu, elinothile, nelibanzi kakhulu kunanoma yikuphi okuhlangenwe nakho kwangaphambilini. Ukudlidliza okufanele sekuvele kufinyeleleka, kanti kulindele nje ukukhetha kwakho ukuphikelela ngokungaguquki. Ngifisa ukuthi uqhubeke uzivumela ukuba uguquke, wandise ukuqonda kwakho, futhi uhlale esikhaleni esihlala singesakho. Futhi uma lokhu okubhaliwe kukuthintile nganoma iyiphi indlela, sicela ukwabelane ngakho nomuntu obalulekile ongazuza kulo mlayezo futhi aphakamise ukudlidliza kwakhe. Isenzo esinjalo sakha ukugeleza okukhulu okuguqulayo okwedlula kude amandla akho okuqonda, futhi ngihlala ngiseduze kwakho kulolu hambo.